Abethuli bezindaba nezintatheli zeSABC bangenele umncintiswano weDont Rush ukusibonisa ukuthi yini abayenzayo uma bengekho emsebenzini ngesikhathi selockdown. It's not a game, it's a rich thing. Ogcwele ngalomncintiswano uzodlala kusasa kuyo iTrends kuSABC 2 ngokugamanxa kwehora lesibili ntambama bese phinda futhi idlale kuchannel 404 weSABC News Channel uma kugamanxa ihora lesishiyagalombili ebusuku. Umbukeli ube nosuku oluhle, usale kahle.